oma empini lapho sitha sibhodla bese uyasingenelela ungusakulunga othanda abantu bonke akakhethi kodwa unguNkulunkulu owazi ngisho inamba yezinwele zethu ongabi confused ongashiwa isikhathi ohamba nathi njalo othi ngeke nginishiye ngeke nginiyekelele unguNkulunkulu akozeli akalali umile njalo. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu anibusise nisahlala phansi. Hallelujah. Asibashayele izandla bazalwane. Hallelujah. Ngithanda ukubingelela ibandla likaNkulunkulu lonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Hallelujah. I'm so overwhelmed bazalwane. Bayangazi abantu bami ukuthi once ngiba overwhelmed ngiye ngihluleke ukukhuluma. Hallelujah. But uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu anenze kahle. Ahlangabeze zonke idingo zenu. Anganishiyi, anganiyekeleli. uNkulunkulu muhle. Ngiyabonga bazalwane isipho kuhle. Kuyayithokozisa inhliziyo yami kakhulu. I thank God. Hallelujah. Ngani kwangathi angangigcinela nina, angibusisele nina njalo. Amen. Ngithatha lethuba kubingelela bonke abakhona. Bingelela bomama nabobaba. Bingelela bogogo nabomkhulu. Bingelela abantu abasha. Bingelela iSunday school yonke khona egameni lenkosi. Hallelujah. Ngibingelela umyeni wami, ngiyamthanda kakhulu. Naye ngiyambingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Uyigugu lami. Hallelujah. Bese ngibingelela again abomama kuyilanga labo. Bese ngithi happy Mother's Day. Hallelujah. Kubo bonke abomama bakhona ngegama lenkosi. Amen. Bingelela abakhozi bami erowini engaphambili. Hallelujah. Hallelujah bomkhozi. uNkulunkulu anibusise. Siyabonga nabo bonke abasivakashele if bakhona bangasemuva. Ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Siyabonga ukuthi namhlanje nikhethile ukuhlanganyela nathi kule nkonzo yabo mama ye Mother's Day. Hallelujah. Akusi necessarily abomama ngoba sithi abomama basemakhaya, but everybody who's taking care of a child somewhere. Umama, if you are playing a role yokuba umama emntwaneni othile, nawe ngithanda ukuthi uNkulunkulu akubusise. Hallelujah. Mkhulu kakhulu umsebenzi oyenzwa abomama. Amen. I'm sure that is why bathi bayithwara thibane gobuhaleng. Kusho ukuthi bakwazi ukubamba umese nangapha uhlaba ngakhona. Bese abanye bathi bayimbokodo because bakwazi ukumela noma yisiphi isimo. Uthola umama akwazi ukusivalela. Hallelujah. That is why ngithe namhlanje asifake namatshali abomama bethu bebathi makukubi bavalele. Hallelujah. Njengesikhukhukazi kuthi makufika inyembezi kumama esimene esinzima aphakamisa ingubo yakhe ningamboni ukuthi uvalele inyembezi bese ubiza uNkulunkulu. Hallelujah. You are so special ngendlela emangalisayo bomama enithwele izimo enilwa izimo. Hallelujah. So ke namhlanje ngiyabonga nethuba ubaba anginike lona ukuthi ngizoma kule ndawo. It's not easy bazalwane ukuma ku pulpit. I don't take it light. I don't take it for granted. Every time kuthiwa ngizoma kule ndawo ngiyashukeka kakhulu. Yeah, ngoba ngithi baba uthi ngiyothini ebantwini bakho, angifuni ukuya ngokuhlakanipha kwami. I don't want to use even my emotions when I stand here and preach.
kodwa ngifuna ukuthi ngithole umlayezo kuNkulunkulu bese ngiwuletha ebandleni. Mangithi ngiwuletha ke ebandleni ngisuke ngizibalile nami phakathi kwebandla. Okusho ukuthi umlayezo uthi uma ufika ulenda nakimi ngihleli la ngimile. Haleluya. Zikhona uNkulunkulu akwazi ukuzikhipha ngomlomo wami ebe elungisa mina. Ngithi mangiphuma bese ngithi ngiyabonga baba ukukhuluma kwezwi lakho. Haleluya. Manje ke bazalwane ngiyethanda ukuthi mangizokhuluma izwi likaNkulunkulu namhlanje ngeke ngazama ukucabanga ukuthi ngithi isihloko sendaba yami ithini, and then kwafika ukuthi ngithi understanding your battleground. Siyabantwana bakaNkulunkulu each and every day, as long as umntwana kaNkulunkulu, your life is a battleground. Indawo le ekulwelwa kuyo, because mawumntana kaNkulunkulu uSathane is against the purpose and the plan of God that is bestowed in you. uNkulunkulu uma edala umuntu wamdala ukuze amkhonze. Manje masiyabantwana bakaNkulunkulu kukhona ienemy esibhekana nayo every day. Yiko uzothola abantu bakaNkulunkulu kanengi mabekhuluma bathi sisempini. It's because they understand very well ukuthi every day mawuvuka kukhona impi obhekene nayo. Manje ke inkinga ke eye ibe khona eyenzwa uSathane ukuthi abantu bakaNkulunkulu banga understand the battleground. Uma ebhekana nempi, impi ayizi ngegundwane, impi angeke nje isukeleke ize ngale flower lehlobisela. Impi uma iza emntwini izoza ngomuntu. Kukhona into ezokushaya, kukhona into ezokulimaza eyenziwa umuntu kuwe, be it ekhaya, be it emsebenzini, esikolweni, wherever you are, there is always a fight and a battle obhekana nayo. That is why then umpostoli Paul esho kahle ukuthi asibhekananga nenyama negazi. Inyama negazi umuntu, kodwa we are wrestling against the principalities of darkness, nemimoya iphinde ithi namandla wobumnyama. Yimpi yomzalwane ya each and every day. But manje inkinga eye ibe khona ukuthi uma impi ihlasela thina bese singabheki ukuthi akusiye lo osetshenziswa yisitha, silwa nemuntu omephambi kwethu, kanti we need to look beyond lo osetshenziswayo ukuze kulwiwe nathi. We are fighting a wrong enemy when the enemy is isitha somzalwane iuSathane. Remember ukuthi izwi likaNkulunkulu lithi uNkulunkulu uthi isitha noma ithief, isigebengu asizi uma sizengezelanga ukutshontsha, ukubulala nokubhubhisa. Uthi kodwa mina ngizile ukuze nibe nokuphila okungunaphakade. Manje ke bazalwane isitha in that order
ekuJohn 10:10 where athi siza ngokutshontsha, ukubulala nokubhubhisa. Ikhona into yokuqala isitha efike isebenze phezukwayo. Akwenzeki isitha sivele sibulale. Kumzalwane omekahle o understanda the battleground. Sizofika qala ukuzotshontsha. Yini le etshontshwayo kumzalwane? Is the understanding yokwazi izwi likaNkulunkulu ukuthi lithi wena ungubani. Mayiqedile ke lapho uSathane ayisebenze lapho kuleyo understanding atshontshe yona. Uyakwazi ke ukuthi bese uyabulala ngoba sekathole icrack. Kunendlela elula manje yokuthi bese uyangena ngoba utshontshe lokukholwa, watshontsha lokuqiniseka ekuyizwi likaNkulunkulu elitshalekile kuwe. Uzothi umesebulele bese uyadestroya. Akafuni ukushiya lutho because uya-understanda noku-understanda uma lithi izwi sizelwe ngembewu engabuni. Imbewu engabuni yilezothi noma seyilahliwe phansi kubonakala ngathi angeke isavuka bese iphinde ivuke. Manje uSathane uma ezohlasela uzoyenza sure ukuthi naleyo mbewu uyayicrusha, ayidestroye so that ingaphinde imile. Hallelujah. Ngicela bazalwane siyeni ezwini likaNkulunkulu. Before ngihamba kakhulu sifunda lapha ku 2 Corinthians. 2 Corinthians, we are reading chapter 10, verse 3 to verse 5. Abase Korinte, 2 Corinthians chapter 10, verse 3 to verse 5. Ngokuba noma sihamba sisenyameni kasili ngokwenyama, ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama, kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okubhidliza izinqaba, sichitha izizindlo nakho konke okudephileyo okuziphakamisela ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu, namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu. Amen. Amen. Lithi nge-English bazalwane, for though we walk in flesh, we are not waging war according to the flesh. Noma sihamba sisenyameni, impi yethu esibhekana nayo akusiyo eyenyama. Hallelujah. Bese ithi verse 4, for the weapons of our warfare, izikhali lezi bazalwane, are not of the flesh, but have divine power to destroy strongholds. Why kuzoba khona izikhali if kungeke kube khona impi? Le verse lifakaza ukuthi noma siyathanda noma sithandi bazalwane, kukhona umuntu ongahlaliseki kahle oyisitha sethu each and every day, ongeke abe nokuthula until abona thina ukuthi siyadestroyeka. Hallelujah. So uthi lana ke umpostoli Paul, even though we walk in flesh bazalwane, sihamba sisenyameni, thina ezethu izikhali akusizona ezenyama, but lezo ikhali esihamba ngazo are the weapon ezinamandla. Ngeversion engiyiphethe ithi they have divine power, hallelujah, to destroy the strongholds.
Ama strongholds ke bazalwane yiyo yonke lento eye yakhulunywa ngathi ahlale engqondweni yomuntu. Whatever that you believe about you, it's a stronghold. Mangabe ukhule vele wazi ukuthi thina vele ekhaya siyayihluphekela. Wabese lento uyayi-internalize. Wayi-accepta. Yaba part of your life. Into nento yakho zoyenzayo izohamba according to that is in your mind. But if ingqondo yakho igcwele ukwazi ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu and you are more than conquerors, ayikho into bazalwane ezofika ikhulume izama ukutshontsha lokho and shake you. But uzoma uunderstand ukuthi I am more than a conqueror. Yazi ukuthi kunento esesichaphelise mhlambe masibuka ku TV izinto esizibukelayo ama episode and stuff. Onje endleleni mawuhlangana nomuntu bese niyaqabana. Uzosebenza ngendlela yesitha if efuna ukukuthusa. Uye uzwe umuntu uthi mase eve ubhlungu bese athi kuwe ulibambe lingashoni. Yabona lawo mazwi athi ulibambe lingashoni. It's because ayazi ukuthi ayakhona lawo mazwi ukuthi mawa internalize bese a build a stronghold in your mind. Bese nanoma bowuzazi ukuthi wena unamandla and ukhonza uNkulunkulu otshotshelwa nanoma yisiphi isimo. Bese mawafika bese uyaqala uyatatazela. Leyo nto umuntu ayoyenza kuwe izosebenza kuwe ngoba uinternalize the words ezithi ulibambe lingashoni. Wabese uyazibeka wazikholwa. Hallelujah. But umuntu noma eseshilo akushilo omunye noma ekuqalekisa. When you understand yourself ukuthi akekho busisekile nobusiswe uNkulunkulu okwazi ukuthi aqalekiseke. That is a stronghold yomuntu o understand i-purpose kaNkulunkulu kuye. Kuyothi noma kungakhulunywa mapha amazwi awayokushake because you understand yourself ukuthi wena awuloyeki. Bangavuka ebusuku bangalali balibiza igama lakho bayoyembela igama lakho bahlanganisa umhlabathi wasemathuneni. Kungeke kwenzeke kuwe ngoba wena wazi kahle ukuthi ukhonza uNkulunkulu odale lo mhlabathi abawusebenzisile nanoma yini abayiphethe idalwe uNkulunkulu emhlabeni. Hallelujah. Let's again. For the weapons of our warfare are not of flesh, but have divine power to destroy strongholds. Lama weapon esiwatholayo ku Ephesians 6. Sitsheliwe lapho ke ukuthi mawumntana kaNkulunkulu kumele umbathe mapha ama weapons. Hallelujah. Umbathi weapon ye righteousness. Yabona futhi ayikho endlula Yesu understand izwi likaNkulunkulu ukuthi nanoma ngabe khulunywani wena what do you say with your mouth? Izwi likaNkulunkulu litheni over what is said about you. Lama weapon lithi anamandla amakhulu therefore bazalwane wok destroyer. Ayithi anamandla okuyotshontsha. Aqala tshontshe abulali. La ke sewakhuluma ukudestroya. Ukuthi nanoma ngabe beseyimile ikhulile inamandla. Wena mawufikile uthi ngegama lika Jesu kuguquka izinto ngoba uunderstand your standing with God. Hallelujah. Bese verse 5 uthi we destroy arguments and every lofty opinion raised against the knowledge of God and take every thought captive
to obey Christ. Si destroyer all those arguments. Abantu, they can say every negative thing. Latina sikhona. But thina sinamandla woku destroy lawo ma arguments. When abantu bathi vele sekuhanjwa ngalendlela, uyibona kahle ukuthi le ayisi ekuphileni sa ekufeni. Uma ukholwa yizwi likaNkulunkulu, unamandla to destroy that. Hallelujah. Noma ngabe labantu laba aba abuseke kakhulu, waze wa internalize understand ukuthi bathe wena you are useless. There's nothing positive that can come out of you. Lawo mazwi angena emntwini ukhula nawo, uyazazi ukuthi yena ayikho into ozoyenza ephumelelayo. Namhlanje ngizothi understand your warfare and understand ukuthi wena ungumntana kaNkulunkulu. Noma sebakushilo lokho, wena you are more than conquerors. And when you are blessed going in, you are blessed coming out. Nanoma isitha sibhodla. Remember one thing, izwi lenkosi lithi uSathane ubhodla njengengonyama. Akasiyo ingonyama. He roar like a lion, but he is not a lion. Only God is the Lion of Judah. He doesn't roar like one. He is one. Hallelujah. Manje uma ezobhodla njengengonyama, it's because he's trying to steal lokho kwaziyo ngeLion of Judah. Besuba novalo ukuthi hey ingani nalona ubhodla njengayo, kusho ukuthi amandla wami angeke afinyelele wokumdestroya. Hallelujah. Lithi and every lofty opinion, yiwo lama opinion abekiwe ngathi kwathiwa yabona kini akekho ke waba nomshado ophumelelayo. Bakhuluma bathi yabona wena kini akekho ke wa graduate, akekho imanager kulomndeni. Those are the opinions zabo. Bathi wena unikezwe ikhali zoku-understand ukuthi ukhonza uNkulunkulu okwazi ukuguqula izinto zingafani nalezi esijwayelekile. Mangifunda izwi likaNkulunkulu bazalwane, akukho la ngithola khona ukuthi umkhulu wakaPetros wahamba phezulu kwamanzi. But ngiyamthola uPetru lithi iBhayibheli uhambile phezulu kwamanzi. Kunezinto eziyoqala ngawe. If you understand your battleground, undlulisa amehlo emntwini ubhekise kuNkulunkulu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa. Hallelujah. Yabona indaba yethu yok understand the battleground yethu clear and ilula kakhulu uma siyibheka from esiphambanweni lathi nasathengwa khona. Kuya kuthi emabandleni uma bekhuluma ngamagama ayisikhombisa kaJesu, the 7 last words of Jesus Christ, when they speak of the first one, bathi uJesu Kristu wathi number 1, wathi baba baxolele abakwazi abakwenzayo. Lamazwi bazalwane mangwafunda kimi angifundisa ukuthi uJesu Kristu wabheka beyond labantu abambethelelayo, wa understand isitha behind them ukuthi akusibo baba kodwa ukhona obasebenzisayo, wabese uthi ubaxolele. Manje kukhona la sike silimazeke khona bese sibheka lo oyinyama negazi, singakwazi ukuapply amazwi kaJesu ukuthi baxolele abakwazi abakwenzayo, undlule emntwini bese ubhekisa kuJehova ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Hallelujah. Lithi ke lawo mandla a destroy the strongholds, a destroy the arguments, every lofty opinion raised against the knowledge of God. Yini le knowledge of God? Yiloko kushiwo yizwi kaNkulunkulu ngawe
whatever that God says about you, kukhona ozile ukuthi fanele wena ukhulume against that. But thina lithi siphiwe the weapons ezikwazi ukuthi zibhekane nazo zonke lezo zinto bese siyazidestroya. Hallelujah. Bese lithi and take every thought captive to obey Christ. Lezi zikhale silwa ngazo zikwazi ukubamba ingqondo every thought. That is why ngithi the first place uSathane ahambela kuyo uma efuna ukuzokudestroya uqale engqondweni. Asebenze ngemicabango yakho. Imicabango yakho yonke iyokutshela every negative thing. Manje lama weapon uNkulunkulu akunikeze wona. Lithi izwi likaNkulunkulu siyakwazi ukuthi siwathathe wonke siwayenze to obey Christ. Ukuthi nanoma isimo sami sithi mangibhekane nalenyama but angiyobhekana nenyama. And if we can understand that bazalwane sizowazi one thing ukuthi thina we are not fighting for victory. We do not fight for victory. We fight from victory. Hallelujah. Already i-victory sinikeziwe. Sekukhulunyiwe kithi. Kwathiwa thina singabanqobi, sindlula nabanqobi. Hallelujah. Kwathiwa mkhulu ongakithi kunalo osezweni. Bathiwa thina we crush the head of the enemy. So if you understand that, you will know ukuthi mawubhekene nesitha, ubhekene nesitha esinqotshiwe. Sasinikeziwe i-victory eyethu. Kodwa uSathane obhodla njengengonyama ufuna ukuthi ubelieve ukuthi uye ongakunqoba. And once you start believing that, bazalwane, ngifuna ukukupromise ukuthi sonqotshiwe wena. Ayikho into ozaphinda uyenze because your mind seyisho njalo. That is why uSathane lwa kangaka. Angithi izwi likaNkulunkulu malikhuluma ngezikhali zonke zikamoya lezi ezokubhekana nempi lithi uma sesizigcoke zonke we must stand firm. Masiceda ukuma firm. Lithi then pray. Hallelujah. Manje uSathane understanding the power of prayer. Uzotshontsha ukukhuleka bazalwane. Yabona manje kufike nobusika. Bowazi ukuthi mawuphaphama ebusuku uyakhuleka. But uzothi uthi ukhipha indlebe uthi mawuzwa ikhaza bese kuba nzima nokuthi ukhuleke because uSathane ufuna vele kukwenzela lokho. Uzwe nje umzimba ukhathala but ezinye izikhathi zifuna ukuthi wena ukhiphe captive of this feeling. Uthi nanoma ngidiniwe ngegama lika Jesu uphume bese ubhekana nesitha. Ungavumi ukulalela ukuthi isitha sikuhlebele sathini. Mangabe uzoyi understand leyo bazalwane. Ngifuna ukukuthembisa ukuthi usunqobile wena. You are more than overcomers. Yike kumele sikwazi lokho ukuthi uSathane is here to bring doubt. He is here to bring fear. Ebantwini bakaNkulunkulu uzile to discourage us. But uma thina sizohlala simkhola uNkulunkulu lokakushilo sazi ukuthi kuyikho bazalwane siyonqoba nokunqoba. Asikho isimo esimdlulayo uNkulunkulu. Asikho nesimo esingaphezulu kukaNkulunkulu. Asihambeni ke sigcokile siyabantwana bakaNkulunkulu the belt of truth. Nanoma kuthiwa isimo sithini ungaphumi bazalwane ecebeni likaNkulunkulu. Umbathe iqiniso likaNkulunkulu uthi the shield of faith. Ukholwa bazalwane kunamandla. Kusinikeza amandla ukuthi sibhekane nempi singasuki kwisalvation yethu simbathile the helmet. Hallelujah. Bese siyahlaba ngezwi ukuthi ngegama lika Jesu
awunamandla wena Sathane, wahluleka unqotshiwe wena eGolgotha. Inkosi yami uJesu Kristu wanqobela wena. Bese asikudoubt lokho izwi likaNkulunkulu elikushilo, bese siacta kuko. Bazalwane, if we can learn that, simnqobile uSathane. uSathane uzohluleka bazalwane. Manje thina abazalwane siye senze leyo mistake leyo yokuthi bese siyamnika indawo. uSathane usebenza ngethutshana. He's looking for a weak link. Any weak link, even naku organization. Mangabe ufuna ukuzongena zo destroy that organization, uzobheka a weak link bese ungena ngayo. Lo strong uyamazi ukuthi angeke azamlalele bese uyabaleka. So we need bazalwane ukuthi bese siyafunda ukuthi siyenze intando kaNkulunkulu, sihambe ngezwi likaNkulunkulu, sihambe nangeimiso zikaNkulunkulu. Those are the weapons zabantwana bakaNkulunkulu. Ngizele lokho ke namhlanje ukuthi nanoma ubani lokulimazayo, lokuzwisa ubuhlungu, okukhathazayo, cela u-understand today ukuthi that is not your battleground. There is someone behind that person. uSathane usebenzisa yena. Nanoma ngabe sekahleli ukuhleli ukuzwa kahle ukuthi ula, izwi likaNkulunkulu lithi thanda isitha sakho, usikhulekele. That is the weapon kaNkulunkulu. Uthi inkosi akumhambele kahle. uNkulunkulu mesekwenzela kahle because of wenze intando yakhe, nawe you will never believe ukuthi ngindlule kanjani la. Uthi uyabheka mawubona ngathi kunzinyana, uthi baba ngembathise ngamandla. Nayimpi hlasele, ngicela ungembathise ngamandla. uNkulunkulu uthembekile bazalwane, uzokumbathisa ngamandla. Akukho kumhlulayo uNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu yiko wangithumile kona namhlanje ukuthi ngizokugcwalisa nawe bomama, asimeni sihlale kuNkulunkulu nasempini bese siyafukamela. Haleluya. You know isikhukhukazi mangabe sibona ngathi kune danger ezayo, siyasondela bese sithathe wonke lamachwane bese siyawavalela, bese siyawaprotecta. Sibe yilabo bomama labo abayothwala namakhaya wethu ngemithandazo. Abasekho abomama bemkhuleko bazalwane, abomama bavuka ekseni babiza abantu ngegama, babiza isizwe ngegama. Ukhuleke bazalwane, ungakuphezi ukukhuleka bese sifunda izwi likaNkulunkulu. Kunabazalwane lingaphela ivika ngazange alivula iBhayibheli, makalimamele la kuphelele. uSathane uzozenzela ngawe because awuhlali ulokuthi yabona mawuzoba right every day. Ukuzwe Wednesday masifastile, maliqala ilanga lithi ngabo 12 uyazwa ukuthi khona into eshodayo emzimbeni because manje ulwisa inyama yakho ngezikamoya. Same nangezwi, if you don't read the word of God, ekholweni kwakho uyancipha, kuyayehla amandla. Kudinga ukuthi uhlale njalo uzihlomisa ngezwi likaNkulunkulu. uJehova uzokuthwala akusize ngezikhathi zonke. May the good Lord bless you. Hallelujah. Hallelujah. Singashayela uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Amen. Siyabonga mama. Hallelujah. Onendlebe makezwe bazalwane. Hallelujah. Bese ngithembisile ngisho bazalwane the last surprise. Manje umphathi wami uthi DVD isamupha inkinga. So what we will do, we would upload it to Facebook page yethu, ne? And then ama message to all the mothers basemhlabeni bazoyithola. Hallelujah. Mara ke singakadluli lapho khona a few people who wanted to personally come and say something to abo mama bethu. Hallelujah. So sizocela shaya izandla kakhulu ayanda assess. Sanibonani.
uthule uyenza mistake manje bengithi ngenza after umbeka on the spot. I was supposed to do this after, but it's fine. I wanted to say happy Mother's Day to each and every one of you, especially my mom. My mom is my best friend. She's my pillar of strength. She is my hope. She's my everything. The things I wear today, this scarf, nibona manje so ayadlu uyi kahle namhlanje you the best. Yaka my mom. So ngifuna ukumbonga. Le mama jean wami ikhipha yonke into mama wami yimi. Ngiyangibona ngimuhle ngithole kumama wami. So yeah, ngifuna ukumbonga. Ngithi each and every one of you are the best. You aren't seen. You are seen, not unseen. You are seen. Sanbona, Masvuga. You guys say morning. We say morning to you too with a heavy heart. And we just like to say we love you. Wonke abahlela nanang bheka manje eshaya enhliziyweni nathi ngabhekali English. But I'd like to say I thank you. This day is designated to you and enjoy your day. Ngiyabonga. Amen. Sabashaya uvalo bazalwane. Ay sizoyibona ku Facebook ke la. But again, happy Mother's Day to all the mothers. Sithembe nezwi silizwile sonke. Hallelujah. Abo mama ba prepare something again for ibandla lonke. Hallelujah. Yo bazalwane isizulu angazi siphi namhlanje. Kodwa ke Sambile guys, it's gone. So si celebrate nathi as celebrate Mother's Day. Sithanda ukunjalo ukuthi siyanthanda kakhulu overload. Hallelujah. So sizophakama sonke sivale inkonzo bese sizocela ubaba asivalele. Amen. Baba umpostoli. Amen. Father, in Jesus' name, we thank you. We bring the praise, the glory, and honor to you. Wena wethu uNkulunkulu ungelinganiswe nalutho. Imibuso yonke ikhothamela wena ngegama likaJesu Kristu owaseNazaretha. Ngaphezulu kwako konke wadala konke egameni likaJesu awehluleki. In Jesus' name, impilo zethu ziyiloko ezikona ngoba wena uphakanyisiwe waphakama waba ngaphezulu kwako konke. Impilo zethu ziyiloko ngoba wehluleki, ziyiloko ngoba unomusa. Sibonga inkonzo esinayo namhlanje nako konke okwenzekile. Sibonga Nkosi yami izwi lakho elikhulume kithina lasixwayisa, lasipha ukuhlakanipha, lasiqhwashisa futhi. Phakama mninimandla wonke empilweni zethu egameni likaJesu Kristu owaseNazaretha. Busisa Nkosi yami omunye nomunye okhona namhlanje. Sisazophuma siye emakhayeni ahlukahlukene, wazi inkinga zethu mninimandla wonke sikwethembe ngazo. In Jesus' name. Nako konke okunye kusazokwenzeka kubusise mninimandla wonke kube isibusiso empilweni zethu. In Jesus' name. Amen.